Kupholiwe. Akutatazelwa kupholiwe. Oh, hey, ngena. Bana. Oh, sanibona. Oh, hey, my bad. Hamba kanjani? Hayi ngiyaphila no. Yeah, ithini indaba? Asho kahle la ngona hambe ngicela ama donation yabo. So bengicela uphi donation. Uyicela kanjani i-donation uphethe ibhuku leFabian? Oh hayi ukhava lo. Uyifuna kanjani i-donation uphethe ukhava weFabian? Kahle ibhuku kumele likhava ukuze ngingagugi. Ngisho lokho ukuthi uyifuna kanjani i-donation ukhave ngeFabian? Kahle ukhava kumele kube one. Namanga. Unemali wena. No, ngicela kanjani donation ekubeni nginemali. Uyayazi ukuthi iFabian imali esitolo. Ya ngiyayazi. Oh, khona nje lokho ukuthi uyayazi ukuthi imalini. Kusho ukuthi vele imali khona imali. No. Why ngodayisa ukhava ukuthi uthole le mali oyifunayo? Man. Khona nje umuntu ongathenga ukhava weFabian ekwenzomsiza ngani khona. Wena ukusiza ngani? No kahle kushuthi nginabo. Ngadonethelwa lo khava lo. Ngoba ngingenayo imali yokuthenga ukhava since ngicela ama donation yabo. Yani leyo mali leyo ke. Lo ungicela yona i-donation. Kahle yabo igoli yami ukuthi ngivule rehab yabo. I-rehab enjani manje? Kushuthi yabo le engifuna ukuyivula ihlukile ayifani nala wasekhona. I-rehab enjani leyo? Irehab yamahhala. Hayi ndoda. Ama-rehab nje onke amahhala. Ungahamba njengamanje uyokubhalisa e-rehab bekungenise ukwazi ukuthi nawe lapheke uyeke idakamizwa eyakho. Ndoda ngeke. Kahle yami irehab yabo ihlukile ayifani nala amanye asekhona. Eyakho ihluke ngani? Fika kahle eyami irehab yabo. Ukuyekisa abantu amanga. Beyeka mama. Hayi ndoda. Chaza ukuthini lokho. Ya, kushuthi ngibonile ukuthi yawela South Africa. Sinenkinga yamanga. From phezulu ama-politician baqamba amanga. To emaphoyiseni baqamba amanga. To ey'koleni baqamba amanga. To emjolweni baqamba amanga. That's how I shit to this shit. Hayi ndoda. Yini engathi usuyangishaya manje? Ngathi uqamba amanga. No, angiqamba amanga. Ngiyayidinga le donation. Ungidonate-ela, please. Unamanga wena. Usuqamba amanga ke manje, usuqamba amanga kakhulu ke manje. Hayi ndoda. Okay, ngiyavuma ngiqamba amanga. Okushuthi uyasibona isidingo sale rehab le. Kwamini izongisiza. So ngidonate-ela ukuze ngizovula i-rehab. Yazo. Yabona ke angize kunikele khona lokho ke le mali ngoba wena usuqamba. Angayika kakhulu ke manje. Okay, lahle. Ngiqamba amanga. Asiya. Donate ukuze
ngizoyivula imina oqala ezomsiza ukuze ngiyeke uqamba amanga. Wena nje donate lana noma malini unayo. Baningi abantu engizobasiza ngale rehab. Help one hand, a hand help 100. So nje soyeka amanga emzansi wena nje donate. Hayi. Ubantu uzwala ngathi uyayidinga leyo donation leyo ke. Awusondele ngikunike. Impela ntoni? Akho le. Ngoba kanti ngibhalelana nawe. Ntona? Ngishayelani impama? Awaqanjwa manga lana ehostela. No, ntona nawaqambile nje amanga uthi uzonginika donation kanti uzongishaya ngempama kusho ukuthi uyayidinga nawe le rehab donator. Hlahla impama yini donation.